Wena Msisi Zakhala umncane ke kwalisa ukuthi lana uminywanga. Mina nge-27 ngiyaphindela. Kunomshado bangibizile. Ngiyakwamkhisi kwelinye ilunda. Lapho ke mangathiwa ngihamba nabo ubuBosch. Manje ngizokusaphi ngoba phela suze wangishela. Futhi uzogqokani? Maye ungigqokela izibi njengozoso. Nina Jube ngizogqokani? Mina kuthiwa ngizothunyelwa ngishiloko la nge-27 usakhaliswa yileli kuselinye. Ngiyakwamkhize mina ngiyakwadubana. Ngiyambona umfana ufaka izibuko eyiphoyana kanani uyazi buye upalasa into sibuse laphana kamavavu. Hayi inyama bibizwa yini yokosa amavosi emcimbini ngithiwa kwesibe ivols. Lapho nje ugcina ukuthenga lasebox lejuice ivosi wena akwenziwa emcimbini ofika ekhishwe amavosi ikhishwe ibindi khishwe izinso khishwe ngisho ngikhishwe insonyama khishwe yonke into. Hayi into engehlanga lapha na mina 27 ngibuyela kwaMkhizeke liyobe libhubha. Hayi bona Msisi niyahalela khona ukuhamba naye kwaMkhisi. Inkinga yami ukuthi wena ungishelile manje amalunda azokubuka kabi. Mava ngeke kuvume lapha uzovela ukuxoshwe. Manje uyabona sengiyobukisa ngabe lapho usuxoshwe kwaMkhisi. Uyabona lento ukuthi ungeshela ukuthi kwenza ukuthi amalunda akasakufuni. Mayi senkingeni manje ngabe ngiyaniphatha noJobe lapha nokwenza uJobe ehla kanka kanje. uJobe beyobuye njani lapha? Uyazi ukuthi namanje ngabubuye nompako abe namanje uyafudumeza. uJobe kahle kahle onile uhoyi ngabe sekwaMkhize manje nge-27 manje ngishelile amalunda wasakudandisisi kahle.